Igama ngoThemba wakamkhize, ngiward councillor wase-Ward 61 eJeppes Town. Angibingelele ngiphinde ngibingelele ama-viewers ethu. Baba Councillor, siyabona umsebenzi muhle kakhulu kusukela le mangabe siqala siyongena kwi-site siphinde sangena kwenye i-site, izinto zihamba kahle ngalendlela emangalisayo. Size saphinde sawungena kwi-library esibonile inkulu kakhulu ngalendlela emangalisayo. Masuka lapho saphinde sayongena kuphi, sawungena ehostela, eJeppe hostela, okuyihostela labantu besilisa. Konke lokho kwenziwa wuwe. Ukubeka nje kabantu ukwenza kanjani ngoba abanye uyithola ukuthi bayakhala umphakathi ukuthi awulethelwa izinto oyidingayo? Angibonga kakhulu ukuthola leli thuba. Ngicabanga ukuthi into ebaluleke kunazo zonke ukunikela emsebenzini amasuku wenza. Abantu baseJeppe bangikhethe ukuthi ngibe ukhansela wabo ngoba bengethemba, bebona ukuthi ngingakwazi ukushintsha impilo zabo. So konke engikwenzayo ngikwenza ngihleli nabo abahlali baseJeppe, and ukuhlala kwami nabo ngi-understanda zonke inkinga ababhekene nazo ukuthi iziphi izinto kufanele belungiselwe zona. Especially lapha eJeppe ngaphakathi ehostela. Since safika sineminyaka engaphezulu ka-20 sihlala lapha ehostela. Ihostela alizange lungiswa, so ikhani isikala manje ngoba sekukhona uward councillor oyimini ukuthi kube khona izinto esizenzayo lapha ngaphakathi. Ngilithole livuza ihostela, iroof yakhona imoshekile, sazama ukuyilungisa. Ngaphakathi ezindlini silungisa yonke into ekhona, sifaka ama-tiles, siyapenda, izindlu siyibuyisela esimeni, and then ngibafakele i-Wi-Fi yamahhala, i-free Wi-Fi, and then ngabafakela ama-camera lapha ngaphakathi ehostela, ngabafakele i-Apollo light yesolar because uma ngingena njengokhansela besinenkinga yama-load shedding, so ngabafakela i-Apollo light ngenzela ukuthi if kwenzeka ugesi usihambela but ihostela sisale likhanya lapha ngaphakathi. So ama-sewer pipe siyawashintsha, ama-storm water pipe siyawashintsha, sizama ukulibuyisela nje esimeni. Okungeneleke ukuthi singakwenzela abahlali ngoba abahlali sebafuna ama-family unit, but i-decision engiyithathile yokuthi asili-maintain, sili-develop ihostela, sili-repair konke okumoshekile, bethi belinde ama-family unit but belinde endaweni right okuhlalekayo kuyo. Sibonile lapha mangabe singena e-library kunezinto obona ukuthi ziyashoda. Ungathini? Kungabe ukuthi mhlasimpe ukulekha kakhulu ku-government noma mhlasimpe abantu abamosha izinto ngoba masingena ehostela sibonile ukuthi umsebenzi osusele usumncane kakhulu. Into ebambile ukuthi i-library kube ukuthi manje isiphelile yini? Ohlangothini le-library ngicabanga ukuthi ama-challenges esibhekene nawo lapha kakhulu i-budget from u-JDA because i-department okuyiyona isenzela leya development ye-library, u-JDA osenzela yona, so baneyinkinga-ke zezimali but bathembisile ukuthi ngo-March kwi-extended budget mhlambe bazoyifaka imali yakhona sikwazi ukuyiqedela le-library because usumncane kakhulu umsebenzi osusele. Futhi-ke kungiphatha kabi njengokhansela ukuthi kusetshenziswe imali yama-taxpayers ethu ekugcineni bese uthole ukuthi i-project isitaka phakathi nendawo. So ngizozama ukuphusha kwi-department ukuthi igcine iphelile leya library because iyona library esinayo la e-Ward 61, ayikho enye sasinayo before yavandalizwa yagcina imosheka. Mangingena as ukhansela angazi or kwakusaboteshwa mina or kwakwenzakalani, but yamosheka eyayincaneke. Sithi sizama ukwenza le nkulu-ke njengamanje eniyibonile lapha esayithini for ukuthi silekelele abantu bakithi especially nje i-youth ukuthi ikwazi ukuthola ama-access kwezinye izinto, bekwazi uku-improve empilweni, beqhubeke nekusasa labo baya phambili. So i-library siyidinga kakhulu. Sizozama ngawo wonke amandla njengokhansela ukuthi leya project okwakhe i-library esiyenzayo igcine siyiqedile, bekwazi abantu bakithi ukuthi besizakala. INingizimu Afrika ngaso sonke isikhathi ihlezi ikhuluma ngobubha njengoba nje manje kukade kunesona kukhuluma uPresident uCyril Ramaphosa. Bekukhulunywa kakhulukazi ngokuswelakala kwamathuba omsebenzi. Wena njengomuntu okhona la ku-Ward 61 ikuphi ongaqinisekisa kubantu ukuthi bangahlaselwa ukuthi bahlale emakhaya bangawutholi umsebenzi? Ngicabanga ukuthi into ebaluleke kakhulu lento yokushoda kwamathuba omsebenzi is not based emawadini lehleli khona kodwa into yomhlaba wonke. But ngingenile mina njengokhansela uMkhize ngicabanga ukuthi ba-over u-500 abantu esebebenefithile kuma-job opportunities, kuma-project akhona bakwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Engicabanga ukuthi-ke ugovernment wethu kuzofanele esilekelele ukubuka ukuthi abantu abasha ikakhulukazi balekelelwa kanjani ukuthi bebe nama-skills and then bekwazi ukuthi besebenze beqhubeke nempilo beye phambili. So-ke kulele government wethu ukuthi abantu sibalekelela kanjani because lokhu kwethu njengama-councillors izinto
izinto ezisetshenzwa ziba ama-contract ziphinde ziphele. Uyabona ukuthi umuntu uma usumphelele umsebenzi kade esebenza usuyafana nomuntu ongazange umsiza ngoba uzophinde ihlale esinye isikhathi futhi engasebenzi, kodwa ugovernment kuzofanele ebe nendlela ukubuka ukuthi lesimo sabantu abangasebenzi abangaka la eSouth Africa sisenze njani ukuze sikwazi ukuthi sibanikeze umsebenzi beqhubeke nempilo beye phambili. Nakho manje sengena kulinyeke udaba manje siya kuma-elections, abantu bayakhankasa abakhankasayo benza zonke izinto iy'nhlangano ezahlukahlukene njengoba nje kuzovotwa omasipala uhulumeni bezindawo basemakhaya yonke leyo ndaba. Ikuphi ongakuthembisa abantu bakuyiwadi yakho? Yes, uqinisile impela ama-election aseseduzane kakhulu, but ngicabanga ukuthi njengokhansela uMkhize is no need ukuthi ngithi ngiyacampaigna because izinto engizenzile umphakathi wakithi ubonile ukuthi siyawusebenzela. So sengingaba ukuthi nje umphakathi uma ungafisa ukungibuyisela ngikwazi ukuqhubeka nalezi zinto ebese ngiqalile bese sibuke ezinye-ke ukuqhubeka siyaphambili ukuthi balekelelwa kanjani, kodwa nje ngikhuluma ngezinto ezibonakalayo ngizeza phakathi emphakathini ukungibuka. So ngicabanga ukuthi nje akukho okunye, ngizoqhubeka ngendlela kade ngisebenza ngayo uma kuwukuthi banginikezele inye ithuba lesibili. Bathi indoda nendoda iyophiliswa zinqumo zayo. Nawe njengoba usho-ke uchaza ukuthi cha angeke kulokhu ukhampeyina, ukusebenza kwakho ukuyibonakalisa emphakathini ikona okuzokukhampeyinela kubantu. Yes, akukho nje okunye. Indlela engisebenze ngayo iyona into etshela abantu ukuthi kufanele ngiqhubeke bengivotele or kufanele bedecide otherwise. Baba Khabazela, sesiphetha nje njengamanje, ungathini kubantu mhlambe eminyakeni emibili noma emithathu ezayo ngoshintsho lala endaweni? Into engingafisa ukisho kubantu bakithi, ivoti labo lidlala irole enkulu kabi ekutheni kushintshe impilo zabo. So ngiyacela belisebenzise ngobuhlakani, bengakhohliswa abantu. Sikhona sama leaders kuyibo, umsebenzi ababesinikeze wona siyathembisa ukuthi sizowenza ngendlela abafisa ngakhona. Yes, singabantu akekho umuntu ongenalo iphutha, but ngicabanga ukuthi since ngingenile nje njengokhansela iyabonakala imovement emphakathini ukuthi ukhona umuntu akakhethwa, kuyabonakala kuyasetshenzwa. Ongakawutholi umsebenzi uyalungiselwa la kahlala khona, ongakalungiselwa la kahlala khona uthola ithuba lomsebenzi. So kuningi nje izinto ezenzakalayo engicabanga ukuthi-ke abantu bakithi bayazibuka ngizenza phambi kwabo. Sibonge kakhulu. So-ke ngiyacela nje ukuthi-ke kuma-election azayo abantu bekwazi ukuvota ngobuhlakani, ivoti labo belisebenzise ngendlela yokuthi likwazi ukusiza impilo zabo. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge. Le Indlovu uDikida Film Production besikhuluma nobaba uKhabazela la kuwathe 61 la eGP. Mzansi bathi seyipheka, seyithulula, seyididiyela, senza yonke leyo nto. Siyindlovu uDikida Film Production njengoba sikhona la eGP Hostela. Ihostela lamadoda-ke leli bakwethu engikulona. Ngapha eceleni kwami nginobaba uJobe ekaMatshali, ubaba uSithole aphinde abe umdidiyeli weinsizwa. Baba Jobe, sakubingelela, sakwamukela. Ngiyabonga ukuthola leli thuba, ngiyabingelela nami ngokukhulu ukuhlonipha. Mina ngawasithole Emnambithi. Yeah. Cha, sibona umsebenzi muhle kakhulu sisenje masiqhamuka. Uyabona indawo mawuthi uyaqhamuka kuyona ubona inhlabathi ephuma ngaphansi, ubona ama-tractor, ubona yonke into. Uyabona ukuthi ikhona into eyenzakalayo. Yikuphi ongakusho ngalo msebenzi omuhle kangaka owenzakalayo la ngaphansi kwekhansela ubaba uMkhize? Ngibonge ukukhuluma lokhu kwampela la. Since ngikhulela la, lokhu ngafika ngigugela la. Amakhansela ahlala efika ephuma akaze sibone lutho intuthuko. Kodwa lokhu ngene umfoka Mkhize siyakubona intuthuko ngempela. Intuthuko siyayibona ngoba ufake yonke into ekhona, yonke le ama light la akhanyayo nama wifi, yonke into nje ubona nje kunjena la ngaphakathi. Siyaqala impela nje ngiyaguga namhlanje, kodwa nje leli khansela uMkhize lona cha uzele nentuthuka esibonayo. Usakhuluma nje indaba zokuthi ayangena amakhansela ayaphuma ayafika, niyakhala niyathula izikhalo zenu kodwa zingamukeleki. Ungathi kumthathe isikhathi esingakanani ubaba uKhabazela ukuthi le nkinga enibhekene nayo la ngaphakathi ayilungise? Hayi, lokhu nje kwavotwa, lokho angena nje sathi nje noma ngingasazi uthatha isikhathi esingana, kodwa kusheshe kakhulu. Into ekhona siko leminyaka epheli zezaphazanyiswa zimvula impela eza kabi impela ngayo, ngoba noma sikhipha izikhalo yasemukela ehambe yasilalela yonke into elungise. Nangabe futhi ehluleka ebuye futhi esotsheta umphakathi
ngiyahluleka la kodwa ngiyazama. Ngithanda njengoba indoda esondelayo emphakathini ayisibalekele sayikhetha ayisibalekele amakhansela amanye ayisibalekela la sihlale nje hostel vele bethi nje sehostel. Njengomdidiyeli weinsizwa ngiyazi igalelo lakho likhulu kakhulu. Ikuphi ongakhuluma? Siyazi ngifuna ungena la endabeni zokuthi mawuthi uyabheka kwamanye amahostela onokuthi aphume mhlawumbe uthola ukuthi abendaba bayakhuluma ukuthi kunezimo engahambi ngaphakathi ehostel uthola ukuthi kuyaliwa yonke leyo nto. Ungathini einsizweni oyiphethe? La nje ngaphakathi njengoba sibambisene nozakwethu lo kade ekhuluma uhlela. Sibambisene la insizwa nje sicela ukuthi kube nenhlonipho sibambisane noma kukhona abasebenzi njengoba bekhona sibahloniphe sibaphathe kahle ukuthi besebenze ngendlela efanele. Sicela konke nje umphakathi ola eJiphi ukuthi sibambisane ngoba nje kusetshenzwa nje nangabe unenkinga uze ekomidini uzobika sikwazi ukuyilungisa. Ungaveli nje uthathe inqumo nabantu sibaphathe kahle singabamunci izinto zabo amafoni abo. Nangabe bela emsebenzini. Hayi bisizwa kahle kakhulu. Ngiyazi ukuthi kuye kube khona ikhalo othi uyihambise zilunge lezo zinto kodwa makuhamba isikhathi kuphinde kube khona nokunye mhlambe okusalayo. Ngakube lakho isayidi njengoba ukhona la ngaphakathi makuphela la ikuphi mhlambe okunye okubona ukuthi ubungafisa ukuthi kuphinde futhi kulungiswe. Hayi kunengono noma ngeke ngokuqeda kodwa nje ukona nangabe mhlawumbe nangingaphela la sesingabonisana nje ukuthi ke sengasizama kuphi umkhizi ukwazi ukuthi sihlala kahle ngoba konakele kakhulu la ngaphakathi. Hayi no siyabonga kakhulu besikhuluma nobaba uJobe uSithole okuyena futhi ophinde abe umdidiyeli weinsizwa khona la ngaphakathi ehostela eJP. Bathi ke la esikhona njengamanje ihostela leinsizwa bakwethu ngifuna ukubeka caca ihostela leinsizwa lezi amadoda. Siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga nami ngiyazibongela ukuthola leli thuba ukubeka ikhalo zethu kusivakashela ningadina nangelinye ilanga ngizosibheka. Yebo siyabonga kakhulu. Suka ngo-1994 wonke umuntu waba nethemba ukuthi mangabe evota ephuma kuhulumeni wokugqilazeka uhulumeni wabamhlophe waba nethemba ukuthi kuzothi mangabe kushaya ikhathi impilo yakhe izobe isishintshile. La sikhona namhlanje njoba ngeke ngasho sila eGP hostela eMenze hostela la eduze kwami nginobaba uMbongwa ongomunye ongumhlali wale ndawo ozoke nje asibekele kancane ake achaze ukuthi ungubani usuka kuphi ekhaya baba. Hayi igama ngomthembeni isibonga ngombongwa ngisuka endaweni yaseScott. Okay. Yebo siyabonga. Siyabona kuneyinguquko eziningi bisike sathi mangabe sihamba sangena ku block 3 izinto zinhle la ngaphakathi kubonisa ushintsho kakhulu khona la eGP hostela. Ungathini ngalento eyenzakala la ehostela njengomhlali? Mfowethu ngizocala nje ngibonge kakhulu kukhansela wethu. Umkhize ngendlela akangene kade kunzima ngakhona sike saswela amanzi saswela ugesi saswela yonke into kodwa ke ngokusebenza kanzima uzamile ukuthi aphusha yonke into. Njengamanje amanzi sinawo ugesi sesinawo izinto eziningi nje ziyaqhubeka nabantu bayaqhubeka kune paving kuyenziwa kunama plumbers bonke abantu bathola kunabantu ke futhi ngicela ukuthi ngimbonge nokuthola abantu ukuthi bathola amathuba omsebenzi ngoba njengamanje abantu abaningi baqashekile la ngaphakathi eJP bayasebenza and besinabantu abaningi kakhulu ade bengasebenzi. So ngizothi nje sibonge intuthuko siyayibona iyaqhubeka sibonge nje yonke into eyenzakala ngaphakathi sicela ukuthi nje sicela isupport ke bafowethu ngoba kunalo kungaboni ngasolinye lapha nalapha. So kodwa ke ngicabanga ukuthi ezinye izinto zenziwa ukunga-understand indlela yokusebenzeka ngakhona ukuthi kusebenzeka kanjani. Usakhuluma kakhulu ngendaba zomsebenzi indawo eziningi kukhalwa ngobupha ukuswelakala komsebenzi izinto eziningi njengoba nje besikade sibona ensukwini kunesona umongameli uCyril Ramaphosa ethula inkulumo yakhe indaba yokusweleka komsebenzi kube nje indaba eseqhulwini kakhulu ekukhulunywa ngayo kakhulu ngoba bengisafuna ukuthi ngingene kuyona ngoba siyabona kunezisebenzi la abanye kwezinye indawo ukuthi uma kufika ama contractor uthola ukuthi sembe bafika nabantu baba baqashi abanye abantu abahlala endaweni. So ngokuqasha kube kanjani bathathiwa abantu basendaweni? Hayi lapho mfowethu bathathiwa abantu basendaweni. Baningi kakhulu abafowethu abasebenzayo akade bengasebenzi baningi kakhulu. Baningi kakhulu abantu abathathekile bakhona futhi nabafike nabo kodwa iningi labantu abangaphakathi abasebenzayo abantu esinabo la ngaphakathi abahlali baseJP.
ngingasho ukuthi abahlali base-Egypt, ngisho Egypt ngaphakathi kwehostela, ngawo even nangaphandle kwehostela kunabantu abaqashekile abakhona abasebenzayo ngapha. Sukhuluma Sizokubonga. Ewadi nje yonke inabo abantu abasebenzayo la ngaphakathi, baningi futhi kakhulu. Lokho siyakubonga, siyakuthokozela. Eduze kwami nginomunye umhlali okhona kule ndawo, ubaba Uhlela. Uzoke nje abingelele achaze ukuthi ungubani baba Uhlela. Sanibonani, abakuhlela ukhulumayo umhlaba lapha Ukubuza nje kancane, siyabona ukuthi kubhizi yonke indawo, siyabona semasiqhamuka ama-tractor busy enza nje wonke umsebenzi esubona ukuthi kubonisa ngokusemthethweni kokuthi bayazama bayathuthukisa ihostela esikulo lelala eJiphi. Ungathini ngalokho baba? Ngingasho ukuthi siyabonga ukhansela wethu esangibhotshela khona ngaphakathi eJiphi. Siyabona umsebenzi, siyabona iy'nkontilaka ziyasebenza. Kuningi nje bese kubona ukuthuthukisa umehluko ngendlela akade sebeboleka khona la ngaphakathi. Sebesifele naphezulu, sisanithi, baphinda futhi babuye lapho bayikhanda iblock 3 esebeyiqedile njengamanje, noma ingakapheli yonke, kodwa siyayibona ukuthi izogcina eyiqedile isihle kakhulu ngendlela eseyibuka ngakhona. Bese futhi siyayibona i-paving khona lapha ngaphakathi, noma kade siyibhubhile angeke sisashawa udaka kakhulu. Siyayibona phela imisebenzi phela kuhle konke, nalapho ade kungakhanyi khona sekuyakhanya, nasemakhishini bangenile ngaphakathi bashuba ngaphakathi, khona izinto ade engasakhanyi totally bayakhanda, iy'tofu konke bakukhanda. Sibonga kakhulu, siyathokoza ngendlela esibona khona intuthuko, namaplamba akhona kuyaphithiza nje impela nje lapha ngaphakathi, impela nje kuyabonakalisa ukuthi kuyakhanda impela. Siyabonga kakhulu umsebenzi akhansela ne-Wi-Fi, siyayibona impela nisifakele yona, kodwa manje inkinga la ku-Wi-Fi iy'ngane zethu ayikhona. Ngathi hayi ukuthi aplayele imisebenzi zibhizi namamuvi, ziyagijima ema-movie, ziyagijima kakhulu phela kuma-movie, ihlale etheni sokuthi aplayele imisebenzi ethile akwenzeki. Kodwa-ke ngoba sikhona soke siyigqugquzela cha phela le Wi-Fi yayingafakelwa amamuvi, aba-aplaye imisebenzi ukuze bethole imisebenzi. Sinenkinga mangabe sibheka esikhathini samanje, ukuhlupha kwey'mvula, zonke lezi zinto, ukuguquka kwesimo sezulu, ingqalasizinda uthola ukuthi isimoshakele isikhathi eside kakhulu, uthola ukuthi ayilungiseki. Ungathini ngalokho? Kumthathe isikhathi esingakanani ukuba ukhansela ubaba uKhabazela khona ukuthi akulungise lezi zinto esecishe ukumoshakala? Khona kuthatha isikhathi eside, isimo esisuke senzeka ngey'khukhula nangey'mvula ezibe khona, kodwa nje ngoNkulunkulu ngoba nakho-ke setha nje ukwehla manje lokushintsha kakhulu kwesimo sezulu nemvula yami, cha umehluko sesiyawubona siqale kuyasetshenzwa. Yiyo kakhulu phela into esuke yasiphazamisa. Ikuphi mhlampe ongakulindela nokuthi nje mhlampe njengoba sikhuluma njengamanje nomunye umuntu oyisakhamuzi esikhona ohlala khona la ngaphakathi ehostela, ngoba siyazi ukuthi kunendaba zokuthi indawo isiqeda ukuthi yenzakale bayilungisa yabayinhle, bese kuba nokuhlasimpa indawo ivandalize, mhlampe uthola ukuthi ivandalize futhi isidingo besingekho ukuthi imoshe indawo. Ungathini kubantu abakanjalo? Siyacela kubantu bakithi abakhona ngaphakathi ukuthi bengavandalize okukhona, ngoba ukuvandalize okukhona kuzoba nzima futhi uthole okunye, nangesimo nje okubenzima ngakhona ukuthi kuze kugcine kufike la ukuthi le hostela ikhandwe sibone yonke into. Bekubukhulu nje kakhulu impela nje ngendlela engayichaza mhlambe ungaphela nje usuku lonke, kodwa njengamanje siyocela ukuthi umphakathi wakithi okukhona okubambisise, ukuphathe kahle, ungavandalize okukhona. Nakukhona ukubona ukukhona osekumoshakele ngoba inkontraka ikhona, ubuye uzoripota enkontrakini iqhubeke nakho ikwakhe. Lokho nje ngakudlulisa kubahlali bangaphakathi ehostela. Okay, siyabonga kakhulu njengenduna, njengoba uke wachaza ukuthi ngomunye wenduna ezikhona khona la ngaphakathi la ehostela. Amazwi nje akho okugcina nokubonga nje nokubongela bonke abantu nomhlanga abanye begcine bengasakwazi ukukhuluma, ukudlulisa nje amazwi okubonga usubongela bona bonke. Siyababongela abahlali baseJiphi. Ngiyakhansela labo bavotela ngoba bathena bevota ukhona umehluko abawubonayo, kuyakhanda kwenziwa yonke into. Engizokucela nje mina kakhulu ukubambisana sonke la ngaphakathi eJiphi,
nasikubona khona okumoshakalayo sikuripothe ey'nduneni zethu sikuripothe kukhansela akhona ama-watch committee khona la ngaphakathi asebenzisana nokhansela so cela kakhulu kubahlali ukuthi sibambisane impela pho kakhulu bese ngibabongela futhi abahlali baseJIPI ukuthi abaphinde futhi bebuye futhi bevote ukuze kuqhubeke intuthuko ihambe iye phambili bebuyisele lona lekhansela lethu elikhona ngoba kukhona esesikubonile ngalo akhona amakhansela kaba khona lapha kule wadi yalapha eJIPI ayi azange impela kube khona lapha sinceda khona kodwa ngaleli khona okukhulu phela umehluko esiwubonayo siyanibongela ke bahlali baseJIPI ukuthi ke niyibona intuthuko ngamehlo hayi ukuthi nizwa genziwa bethu ukuthi kuthiwa iyeza niyabonela nina niphathe kahle intuthuko yenu niphinde futhi sihloniphane futhi khona la ngaphakathi ingababikho umuntu ozothathela iy'nqumo ngaphakathi ezey'nduneni ezoripotha ukuthi khonto engangiphethe kahle kanje eshone noma kukhansela eshone kuma-watch committee. Siyabonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yohlelo.